Jeremiah 29 verse 11. Ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabanga ngani usho uJehova imicabango yokuthula kungeyokububi ukuba ngininike isikhathi esizayo nethemba. Verse 11. Niyakungibiza niye kukhulekeni kimi ngiyakunizwa. Baba egameni lika Jesu Christ inkosi yethu yaphakade siyabonga baba namhlanje ekseni izwi lakho liphilile lingamandla baba wethu ongcwele liyakhula imisedari imithe emkhulu yaseLibanoni baba uthona amandla liyahlukanisa umthambo nomkantsha uNkulunkulu wethu ongcwele lidala into engekho zibe khona baba onamandla ekseni nali lizoba phakathi kwabantwana nabothisha kulesi sikole baba ngiyala yonke uhlobo lemimoya yomnyama egameni lika Jesu Christ inkosi yethu yaphakade baba wethu namandla ingabe nasabelo mali wizwi lakho liwele emhlabathini ovundileyo baba ongcwele ligcobe ukhulume ngalo baba wethu namandla njengaloko wakhuluma ngale maphakadeni uNkulunkulu namandla wonke wathi akube khona ukukhanya kaba khona baba wethu namandla kanjani nakulesi sikole namhlanje kuseni baba lizoprofetha ukukhanya phezulu kwabantwana baba wethu namandla wonke khuluma egameni lika Jesu Christ inkosi yethu amen. Ngicela bafethu silalela ngafushane imizuzu yami izoba mncane kakhulu ngimi phambi kwenu. Sifunda izwi likaNkulunkulu incwadi ebhalwa umprofeti uJeremiya yabe futhi isibizwa ngaye umbhali wayo. Uma uJeremiya ayibhala lencwadi uyibhala kuleya period ama-Israyeli noma isizwe sakaJuda ama-Jews ethunjelwe eBabylon ethunjwa inkosi uNebukadnezar. Uma bethunjwa laba bantu noma lesisizwe la esithunjelwe khona sifike sagqilazwa ekugqilazweni kwaso sangavunyelwe ukuthi sikhonze uNkulunkulu waso. Uma bephila labo baphiliswa impilo abangayithandi baphiliswa impilo ekungeyona impilo abayijwayele besahlala ezweni labo lakwaIsrael. So now uma bephila leyo mpilo engekho right kubona bayahlukunyezwa abana isikhathi zokukhonza zokuthandaza yonke into abayenzayo imess ayikho into right ngabo. Then uJeremiya ubese ethola izwi livela kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ebona ukukhathazeka kwaIsrael bese eBabylon. Uma ebabuka uyabona ukuthi abanye babo bazofela la ngeke baphume. Abanye babo bazalwelela abayazi impilo enhle kwakona nje. Ngoba uIsrael uhlale eBabylon cishe iminyaka ewu70 mangaphazanga. Kulo 70 years khona abazalula khona ebugqilini bakhona eBabylon. Impilo khuleka bayazi nje nhlobo at all. Angithi kuyafana nawe nami. Ukuzalwa ekhaya impilo iphithela ijije kidibheda. Wena kina uyazi impilo right. Akekho umuntu oyikhethelayo la ezozalula khona futhi umzali akakhethwa akavotela. Umzali uyamphiwa uNkulunkulu, ikhaya uyaliphiwa uNkulunkulu. Bese kuthi ke ukuqhubeka kwempilo sosemhlabeni uzikhethela ukuthi uqhubeka kanjani impilo yakho. So now laba bazalwane ke abanye babo makusithole bazalwa khona sekufikwe eBabylon. U70 years akusona isikhathi esifushane. Uma bezalwa bengayazi inkululeko, bengamazi uNkulunkulu, bengawazi amandla kaNkulunkulu, wathi uNkulunkulu kaJeremiya ngicela ukunikeza izwi elisiprofetho futhi enikeza ithemba eliqinisa kulabo abantu abazalwe eBabylon. Usethi kuJeremiya khuluma laba bantu uthi mina ngiyayazi imicabango emihle enginayo ngani. Uma ubheka le ndaba iveza ukuthi laba bantu babezibuka bona bazibuka sizalwele la sizofela la sikhulele la siphila impilo yala. Lapho bazi identifya ngeso engelone labo ngoba bazalele kulona. Uyazi ukuthi isimo noma kuthiwa sibhlungu kanje once wasijwayela usibiza ngawe. Into noma ibheda mosojwayela ukuyenza imizwa ehlupha ngokuthi iyakwazi ukuthatha into engeyona yakhe iyenze kube eyakho. Empilweni kunabantu abathatha into engahlangene nhlobo nayo nabo kodwa bayibiza ngabo. Uma leyo nto sebeyibize ngabo kusho ukuthi leyo nto futhi iyayilimaza impilo kodwa bona babona futhi ayikho indlela yokuphumela ngaphandle. So now ke
ama-Israyeli ke uma esethola lesi prophecy esithi nginemicabango emihle ngani. Uma ubheka le nto ethi nginemicabango emihle ngani, ubheka nje isikhathi aphila sokuthi ikhona into enhle ngathi la kuleli lizwe. Kukhona yini okungenzeka okungcono okuhlukile kuleli lizwe ngathi na? Kodwa izwi lithi le micabango emihle enginayo ngani akuyona ukulimaza. Lokho kulimaza kuqhamuka na? Iqhamuka ngoba la behleli khona bakhala zonke izinsuku ngoba basezonengelone la. Benziswa imisebenzi abangayithandi, abangayiholeli, engabenzeli lutho bona. Just because basezweni lomthumbi, basezonengelone labo, kuyimpoqo ukuthi abenze into ethandwa yilowo bathumbileyo. Ake ngikhulume lokho. Usathane akavotelwa uyemukelwa, uyamvumela angene kuwe. Mayisengenile kuwe awumkhetheli into azokwenzisa yona, uyena okukhethelayo ngoba uyena okuthumbile. Mhlambe lapha kathole bangifakazela kuyenzeka umuntu enze into wrong ebhekile futhi azi ukuthi uzojadwa kodwa angakwazi ukuhlula, angakwazi ukuzivimba kuyena ngoba ulawulwa umthumbi ophila ngaphansi kwakhe. Abanye bakwazi ukweqa imithetho yasekhaya kuthiwa la mntana ungayenzi le nale izokulimaza esikoleni, izolimaza kusasa, kodwa qhubeka ayenze, uyenziswa yilo amthumbile okuye ngaphakathi. Anamandla amazwi omthumbi bantabami. Abanye benza izinto abazibona kubangani babo ngoba bathunjwe umoya obungani. Kukhona abantu abacabanga ukuthi yonke into enziwa umngani wakhe iright kanti akunjalo empilweni. Empilweni bamba lokhu ke asisalwanga ngendlela efanayo, asiphume ekhaya efanayo, asiphile impilo efanayo. Once mina ngoba ngifike lo madoda nga-adopta sonke istyle sakhe sokuphila, kukhona la mina engizolimala khona yena angalimali. Ngoba amakhaya esiphila kuyasiphuma kona awafani. Ake ngixoxe lokho. Ngathi kwasisikole ngala kaMagcini ngithi mina empilweni kukhona abantwana inhlupheko nendlala eyokhishwa yibona kubo. Bese ke wena unga-understand ukuthi leli Babylon elibamba umuzi wakithi liyokhishwa yimini, mina ofika ne-freedom ekhaya. Bese uzi-associate nabantu asebaphunyelelelwa emakhaya abo kodwa wena kangabi njalo kuyena. Bheka lana ubabona ukuthi umuntu ojwayele naye esikoleni ma ecelile kubo iyashesha ukuthengwa, wena ithatha isikhathi engakanani. Iproof yokuthi wena iBabylon lakho alikakancotshwa kodwa umngani selancotshwa kubo. Ngamanye amazwi umthumbi unamandla phezu komthunjwa. Kunabantu abakabenza izinto kuthiwa mhlambe omunye ayedokotela kuthiwa lento mongayiyeki izolimaza okuthile emzimbeni kodwa aqhubeka yenze. Uyenziswa ukuthi umthumbi usenamandla phezu kwakhe. Kodwa namhlanje kusani bengifisa nje ukuzonikeza ithemba lokuthi uNkulunkulu onamandla phezu komzali nemandla mhlophe yonke unamandla okukuphumelelisa. Bengicela kanje bantabami, le nto ekuthiwa impumelelo ayihambe umgodo owodwa njengendlela yegundana. Abanye benu la bazoya ema-university baphumelele, abanye bazoya ema-college baphumelele, abanye bazodla nge-matric kodwa baphumelele. Impumelelo once wayikopela kumngani wakho ngicishe uyigeje-ke wena. Impumelelo ayiyi ngokuthi umngani wakho wenze, iya ngokuthi wena yini ofuna ukuyi-achieve empilweni. Ngoba nokufunda imfundo engena goal kuyakhathaza vele. Isikole ungasiyeka noma noma ngabe ungazazi ukuthi bangiqeda yini engifuna ukuyenza. Ngifuna ukubambani ngezandla zami eliphi leli Babylon elihleli phezu kwamahlombe engifuna ukulibeka phansi ngelinye ilanga. Iqiniso lithi la ngibona imizi, mina angiboni ingane zesikole, ngibona imizi, ngibona izibongo ezidinga ukukhululwa, ezinhlobene ezehlukene zamaBhabhiloni abambe isibongo sakini. Angazi mangaxoxa le ekhaya. Kukhona into mamusona enziwa abafana ethi ngoba ngikhulu baba ngingamazi ngizophathwa noma yikanjani, ayikho lonto bafethu.
mina ubaba uze wafa 2011 ingakaze ngimbone ngamehlo kodwa amaphutha awenza angaze ngiqale lolodwa lawo ubaba unengane eziwu6 ngaphandle akashadanga wase wafa engena nkosikazi engena muzi mina njengoba ngila ngisuka kwawami umuzi ngisuka kwawami nkosikazi uMadlamini sawuyabona-ke manje ukuthi ukungalazi iBhabhiloni lakini kwingozi kanjani mina ngawukhazela umlando kababa ukuthi ubaba yini amehlule empilweni ubaba wafa sefela eGoli le efela endaweni angazalulanga ngalo futhi engenamuzi kuyona bafowethu ngiyaniluleka iBhabhiloni lingasuswa wena emahlombe akho nasesibongweni sakini mangabe uzimisele kodwa ayikho bafowethu ngikhuluma nensizwa zakithi ayikho into ethi uma ubaba engeke eduze siphilise noma kanjani ekhaya umfana uyakwazi ukuzikoqa akwazi ukulungisa impilo yakhe abe yindoda esemncane kodwa lo uyoba yindoda kusasa ubuka ngendlela eziphatha ngayo akuyona ukuba insizwa ukwaziwa ngobuqhwakhe empilweni kodwa ubudoda kulapho umuntu wesilisa enikeza ithemba abantu aphila nabo bangase ngibuze bangakho abantu abangothembayo empilweni abantu abakwethembayo bayalingana nabantu abakusabayo empilweni abantu abakunqomayo bayalingana nabantu abagxekayo empilweni sikale ngaloyo nto ukuthi ebufaneni bakho zingakho izinto okhuzwa kuzo zingakho kunqonywa ngazo ukuze uyikala ukuthi uyayini esigabeni sokuba yindoda empilweni kusasa ngoba uma uwumuntu njengamanje uthi umuntu wesilisa kodwa kunokuba ukhuze wena kukhuzwa wena kakhulu sona ke lithi iBhayibheli sasivala bathandeka lithi iBhayibheli uthi nginemicabango emihle ngani leyo nto ithi uNkulunkulu akakaze asicabangele njengabantu uNkulunkulu akakaze asibuke njengabantu uNkulunkulu akakaze akhulume kithi njengoba kukhuluma abantu eyakhe imicabango ihlukile nabantu okwakukhuluma kuhlukile kunabantu empilweni yethu bathandekayo ngamanye amazwi la thina singayifunza thina kodwa isibusiso sikhanga sompumelelo singaba khona kule wonke umuntu engimuka la eminyango ngifuna ukuthi uNkulunkulu lemicabango emihle ngawo no matter what wena uzibuka kanjani intoni oyenzile wehluleka imapha ama mistake owenzile empilweni akulibazisa esonto ningasona benqoka ngithi mina empilweni kulento ethiwa spirit of delay umoya wokulibaziseka kukhona abantu abangayiboni bahluzwa umoya wokulibaziseka bayofika kwi-destiny yabo kodwa bafike late abanye bangafiki at all ngoba belikezwa umoya kasathana endleleni abanye bayitshela ukuthi bayaqhubeka kanti ngokwempilo bame ndawonye abayindawo bafowethu uNkulunkulu unemicabango emihle ngani methikwa lapha ekhaya ngabe ukhona ngiyafisa nje ukunitshela ukuthi usibusiso sikaNkulunkulu singakwenza uphumelele mina ngisibonile lesi sikole indlela esiphase ngayo mama usithole sikhuphuke ngendlela emangalisayo leyo nto ithi lesi sikole mangase sikhubeke nokubeka phambili ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngathi ngelanga isikole soba into ebataza umhlaba wonke mesikwa la ekhaya bafowethu ngiyanicela uNkulunkulu unemicabango emihle ngani ngeke ase avume ngani uma nizimisele ukuphumelela namadimoni aphazamisa izingane ngeke asafinyelela eminingi namadimoni alibazisa izingane bazifike empumeleni yabo ngeke aze angithi uma intombazi uNkulunkulu unemicabango emihle ngani ukhumbule ukuthi ukwehlulela kwabantu akufani nokwehlulela kaNkulunkulu ukhumbule ukuthi uNkulunkulu akafani nabantu akavela lahlani nje out of nowhere abantu ngenza iphutha manje sasa basayingena indaba yakho kodwa uNkulunkulu owakwenza nowakudala angakubeka endaweni oyifunayo kodwa ngifuna ukwenza lokho khumbula ukuthi wena ungasusa iBhabhiloni emahlomba leni
wena ungasothi iBhabhiloni esibongweni sakini inkululeko kini mhlawumbe ufika ngawo ngeke sazi kodwa nina la nini naze ngibona amakhaya impuma wona uthi ngifuna amakhaya kanjani nini naze ukuthi nazaleka kanjani wena ungalungisa ifamily tree yakini uma itshekile ayiqale kweli kulunga wena uzazi ukuthi uzaleke kanjani uma itshekile ungamtshela inkosi icela ilunge kusuka la kumila phambili so uma udiscover i-weakness yakini bese usonga izandla nawe uyongena kuyona indlela ozaleke ngamo ungayilungisi nawe uzozala kanjani impilo yakini ephilwayo eyumthwalo uma ingayilungisi nawe usawuthwala nawe njengabantu bakini mhlambe nakhona bake batshela kuthiwa mntanami la ekhaya sonke sinje nawe lokho soyizwile wasonga izandla mfowethu kwenze njani ungayilungisi inkinga ukuthi nawe usazoba nabantwana eminyakeni ezayo inkosi kuba uyozala bazalele endaweni nje le etshekile le ongayithandi wena angithi wena nakuba ukamithiki kunyaka sembe uNkulunkulu ngawe nakuba ukamithiki kunyaka ungene ukubekeza nokudonsa kanisela ufuna ingane yakho nayibe njalo ithwale kanisela ithe qaleni abanye badla ngathi mina uma ucela into ekhaya awumunye uyasheshe ukuyinika wena kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi uyithole sibheke lapho ufuna ukuba ne-family ethi mayicelile kuthathe 3 months ukuthi ithengwe ibifuna manje kusho ukuthi mntanami yenza sure ukuthi impilo yakho uyihlela ngendlela efaneleyo kufanele lokho uNkulunkulu emcabanga emihle ngani bafowethu nokuliphumelelisa seshilo nami ukuthi ngiyabhala ngolesithathu ngifisela ukudla ngifisela umusa kaNkulunkulu mawube naye sibusiso sasiphephezweni bonke abahlushwa imemory mabebhala namhlanje ayingabikho lezi njalo bonke abahlushwa izifo ezithile mabebhala namhlanje ayikhoza isukele ekhaya kaJesu bafethu amakhaya ethu awafani amakhaya ethu awafani abanye besithe bazabe bedinga imali yokwenza yonke into ezomphuma be-university ngithi uNkulunkulu ngesibusiso sakhe akanenzele umusa ukuthi imali ingabi yinkinga uma ingekho ekhaya uNkulunkulu akathumele ngisho umuntu elingamazi kini azoletha imali kwesikoleni ngoba uNkulunkulu umnikazi wegolide nesiliva uNkulunkulu akakazahlekise ngokuhluphe komuntu njengabantu ngithi uNkulunkulu lokho okungekho kini akanike ngonyaka uzayo futhi ngithi uNkulunkulu asenze umusa ukuthi ma u-100% ungakaze ube khona la ekhaya awuqale ngani-ke bathandani akangabi khona ozosala kwa-grade 12 unyaka elokhu ehlekwa abantu elokhu ehlekwa u-grade 12 ozokuqala bonke abafundi grade 12 unyaka ukuthi umusa kaNkulunkulu awubenze badlule baqhubeke nempilo bafethu inyaka engivana ngayo ngonyaka ozayo niya emhlabeni omushasha eningakaze niphile kona inyuthi lomhlaba kuthiwa nibadala niqede isikole nyaka ozayo uyoku-experience a new life ongakaze waphithwa umdala lamashumi aqede isikole ushiwo lapho hlamba usebenzi awufundi uhlezi ekhaya uyacabanga imfashini lapho utshela ukuthi awusomdala hlamba uqede isikole bafowethu prepare yourself for umhlaba ozayo umhlaba oyakubona umhlaba ongelula ukuthi uthole ukukhangeza umzali kuyobe ebheke kulo sesikole nayi wena ngiyacela bafowethu ungayifuzi eceleni impilo eyakho ngathi ngikholwa ukuthi ekhaya ngithi mina impilo eyakho akuyona kamzali wakho make sure ukuthi impilo oyiphilayo uyi-owna ngendlela e-right onikeza amandla sakuthi a-right egcineni nizwele kwakho khona nekubambayo bafethu impilo eyakho umuntu isathi ukubhema ngayo okwakho umuntu isathi ukujola ngayo kodwa mina khona into engayibona empilweni ayikho into engathi nesikhwele njengemfundo ayikho into enesikhwele njengokufunda wathi ukufunda wakushadisa nokuthile hayi kujwayele ukuthi kungaphasi ukufunda kuphase lento oyilekile ngayo uma ufuna ukuphasa for now phebeza zonke izinto ezifuna unamathela emfundweni yakho uyibona iminyaka seyivuma ngoba vele njengamanje kuthiwa nibadala kodwa nikubadala kodwa nibadala nibadala ngoba la ekhaya niklasi yokugcina la esikoleni kodwa kahle mina nikubadala ngempilo nisibancane ngempilo ukhona ukuthi manizenza abantu ze-affect imizimba yenu for life for impilo yenu yonke naphinde esithanda vele bafethu phela sivalela amehlo sonke bafethu sonke siyawudinga umusa kaNkulunkulu ukuthi usifike lapha nesifikise khona
uNkulunkulu siyawudinga ukuthi umusa wakho usithwale usibeke la sifuna ukufika khona. Isibusiso sakhe sinamandla kakhulu. Sisenzela izinto esingenamandla okuzenza. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu. uNkulunkulu wethu onamandla. Namhlanje baba ekseni ngisesikoleni lithola imfundo. Sizothandaza nabantwana nothisha bonke. Baba wethu onamandla onke laba bantwana Nkosi abanye baphuma emakhaya angena abazali. Abanye banamakhaya nabazali abangaphelele. uNkulunkulu ngicela ukuthi umusa nesibusiso sakasahlele laba bantwana ukwehlukana kwabo. Abafana kanye namantombazana. Ngicela Nkosi ukuthi ame ukuhlunga izinto ngisho la kwisystem yakho yokucabanga engakwenza ukuthi into oyidadishayo ingangeni. You end up ephepheni lakho bese ngathi umuntu obengekho prepared. Udadishile njengabanye but washo ukuthi udadisha umuntu mazame eqale enza ama-preparations la kwi-mindset ukuthi lokho kuyahlukana nako lokho ngiyaqhubeka nako. Bafethu ukufunda kunochuku awufuni ukumixwa lezinto ngoba kuyashesha ukushona phansi esiphakama izinto ezibona. So ake ngivese kuwe. Mhlambe umfowethu sifunda ndawonye yabo. Mhlambe yena mayefunda kufanele angamixi ngalutho indaba zokujabula ngeweekend afuka sekufundeni ngoba uyabhala ngeweekend ngomsombuluko ne. Utho ukuthi mina ngiyakwazi ukubamba kokubili. ngolosihlanu ngakwazi ukuya la ngiyakhona nakuMgqibelo mangibuya ngifunde kodwa umsombuluko kuye futhi ngibhalele kubhalele. So mfethu yazi amandla engqondo yakho ukuthi angakanani. Ungapheki nokwenza izinto ezenziwa abantu bezokubhalwa next week or next day kanti wena ingqondo yakho ayikwazi ukuba ne-capacity njalo ukuthi ibambe izinto ehlukene ngesikhathi esisodwa. Okay, bafowethu empilweni ngicela ubeka lo kukhona izinto ezenziwayo ezibuka njengento eyistyle fashion yabo especially ngomfana mwenza lokho umfana ophaphele umfana right. At the end of the day imizimba yethu ayilingani impilo yethu ayifani futhi. Omunye akaliphuza ijiki impilo ikhomeka ibe right. Omunye akaliphuza ijiki vele kuphele ngayo. So omunye angafunda ajole impilo iqhubeka. Omunye angafunda ajole impilo imhlakazi ngiqede nje. Uyazi ukuthi umzimba womuntu awufani nokamakhelwane wakhe. Kukhona izinto ezithi mazingene egazini lakho la zibulala umuntu ubekaphili. Bafethu basebadala vele. Once you commit yourself fully to a sex, abanye bengeke bayindawo. Ngeshwa ungena kwi-sex umuntu ongamazi. Ukuthi emzimbeni wakho unazo forces unamadimoni kanjani. Kade ngixoxa mamsole kwelinye ibandla ngithi mina kunama spirits esishintshana ngawo ekishintshana ngawo la kwi-sex. You end up usafana ngithi noma engayixoshana. Lento ngikhule ngingenayo. Lento ekhaya lento mina ngedwa ngiyithatha phi mina ngedwa. Kanti uyixosha ngendlela labantu labo partner bakho hlangana nabo ngendlela. Bafowethu wazi umzimba wakho. Hlonipha impilo yakho. Zazi wena ukuthi ufunani. Akuzona zonke izitayela ezenziwayo oyosurvive kwena ozona wena. Ezinye izitayela wena ngeke ubuye kodwa bekuyile abangani bakho. Ezinye izitayela abangani bakho okuphumelela bezenze kodwa ngeke ube kuye ndawo. Ngisho ukuthi mina yebo ukulinganisa abantu sazi wena ufunani. Ngeke achievele ukuthi ngokukopela izinto ezenziwa ngabantu kodwa once wazazi ufunani uzoyibona impilo yakhe. Bafethu into yami ithi asehlise lento ekuthiwa ukuphakama. Uma kunento oyidingayo khuluma nabantu abazokusiza. Uma unento oyidingayo khuluma hayi nanoma ubani khuluma nabantu abazokusiza ukuze impilo iphumelele. Ngeke umuntu ophumelelayo oyinkomo edlayo kodwa wonke umuntu ophumelelayo uzi-associate nabantu asebephumelele vele. Mina ngiyakulela uma ufuna ukuya ngenhla impilo ukukhuphuka bayeke labo olingana nabo ufuna abangenhla abazokuchallenge. Uchallenge yini umuntu ofunda nayo olingana nayo. Challenge yilo ongenhla kwakho lo ngaphezulu kwakho ozokuchazela indlela asayihambile wena ungakayiqali.
So bafowethu asibe nabantu mayikholile try to communicate nabantu abathile hayi nanoma ubani nabantu abazokusiza ukuvula indlela yakhe yaphambili. Bafowethu ungayiphindi imistake oyibonekile ekhaya. Imistake oyibone kumzali wakho ungayiphindi. Bafowethu ake nginikeze lo angabi khona ophatheka kabi. Imanzi amhlophe yonke idume ngokuthi inabantu abasha abaphuzayo abalala emajoyintini. Ikhona indlela ukuthi la ethola imfundo si-break record ukuthi la ethola imfundo sinabantwana abafuna impumelelo hayi ukuphuza ijiki zonke insuku. Bafowethu akukho lula ukuzalwa nomuntu obizwa ngomaphuza ijiki zonke insuku. Uyabona ukuthi ngomoya nawo ungabamba ngelinye ilanga ungayibisa nje ufuna ukwenza impilo yethu. So bafowethu bengifisa ukukhuluma nawo masiku bafowethu congratulations ifike kaMatheki. Njengoba ngishilo ekuseni niyoqala umhlaba omusha onyaka ozayo. Umhlaba esingawazi ukuthi umhlaba onjani. Kodwa bafowethu prepare yourself helping and prepare yourself for umhlaba omusha wangonyaka ozayo. Engingawazi mina waziwa wena ukuthi ama-preparations akho ngonyaka ozayo ayoba ekhomba ukuthi uyakala. Bafowethu ngivala lo mamsonto. Bafowethu ngoba sesisodwa-ke manje. Isifiso sami ukuthi ngiphumelele ngosole 100% ethole. Isifiso sami leso. Umthandazo wami lowo. Into engiyikhulumayo phezulu amakhanda ukuthi kulapha sicela 100%. Angikuzwakela. Lalelani bafowethu. Uma ekhona ongaphumelelanga bephumelela abantu. Ngiyacela mntanami. Ngicela ntombazane yami. Ngicela insizwa yakithi ungazibulali. Matric is not the end of the day. Matric akuyona into ongayenza kuphela. Uma ube disappointed ukuthi awuphumelelanga, ngiyacela mfethu. Sondele eduze kwabantu. Nami ngikhona. Ungathi mama uSithole, I can avail myself. Ngafika eduze kwamsikhulu. Bafethu uyakwazi ukuphumelela empilweni noma kungasekungaphumelela. Angeke ukuthi ngingadadisha. Ukuthi ngeke sifuzane eqaleni. Asiyindawo sonke. And bafethu ngiyacela ningadlali ngamandla abazali. Ungayi e-university uyofunda into ongahlangene nayo. Uyofunda into ongayazi, ongayithandi. Ungcono uhlele kuthiwa ula e-FET college kodwa ngokuqeda umsebenzi. Ngoba ubizwe nge-graduate kodwa usahlele ekhaya wenza unamali. Yenza into ezonikeza isipho lapho. Bafowethu ngifisa mina phakathi kwethu angabi khona umuntu ohlala ezitolo bafowethu. Le ezitolo asiyekile bafowethu. Yabona ababrothers ehlala ezitolo semaningi right njani. Singayiwa yena. Thina bafowethu masiqeda la bafowethu asiphethe into esingayenza empilweni. For ukushintsha isithunzi sendawo yaseMatheki. Nawe izindawo eziseduze. Bafethu ukuthi usuke noma iseke mfethu uyohlala esitolo the whole day. Uqala uthola ngalezo hotel. Bafethu asiyese thina asithi asijoyini lokho. Asijoyini. Bantu abami uma ekhona nabina khona ingane manje ufunda isikole cela ukuthi ugcinile ngane until ayoshada manje umshado wakhe. Leya ukuthi uzophuma ofocuseni ekubeni nezingane ngabothi umsebenzi bantu abamilekeni. Focus ekubeni izinto ozoba proud ngazo ube negama nje esibombeni sakeni kube nabantu ababonga wazi waliphakamisa igama lesikhungo sakumfana silamali. Ngiyacela bafethu. Lento okuzithanda wena iyenzeka ungagabi ukuthandwa abanye abantu. Nakhona abakuthanda bafuna into abayifunayo nabeqedile bayahamba. Usanga bazathi into yakade beyenza kuwena. Ngiyacela mantombazane nami. Asinga-edi isibalo kulomphakathi ongaka emanzi amhlophe. Futhi nakhona oyi-family tree etshekile ngikhathekiseni oyi-family tree etshekile. Asilungise manje isakhiwo semindeni iqonde. Ngiyacela mfethu. Isifiso sami ukuthi uNkulunkulu anikosisa niphumelelise. I will pray for this hall ngizobhala kuyona mina. Yes, I will pray for this hall ukuthi ingabi namademoni aqashile athunyelwe azophazamisa ukufunda kwenu nize niyoqeda ukubhala ama-exams enu. Angabi khona ohlupha amademoni athini. Absent. Oh,
Une-challenge nyana. Yeah, umuntu Or okay, noma mhlawumbe so-change mhlawumbe ngenze two account who else odinga ukubebizana, who else is ofisayo asinyanzeli muntu bangafisa ukubebizana onelo was just come forward, just come